Hayi mina uMagate bafethu kunzimalanga. Ngithi bafethu kunento efanele sifundeni. Asifundeni ukuyithemba. Yabona mase uhleli kwi-wheelchair bafethu isuke isibhemile. Asifundeni ukuyithemba. Asifundeni ungabi nandaba. Asifundeni uba amaphanta. Asifundeni ukuthi thuyini ama-go-getter. Uyifuna uyithole. If ungayitholi ukuthi phela ke kunenye into engihlukumezayo mina. Uyabo? Emqondweni nami segijima, umqondo wami ugijima kakhulu. Uyabo kwebusiness asenze into eyodwa kwebusiness. Asenze into eyodwa kwebusiness, asicabanga into eyodwa kwebusiness. So manje abanye abantu bacabanga ukuthi mhlawumbe uzocabanga into eyodwa kwebusiness. Yabo? Mina ke ngiyasilisha ngiphanta. Yabo? Ngileli business eliphantayo. Yabo? Angikho straightforward ukuthi ngizohambisa ibusiness ngencwadi ithi hayi. Yabo? Uhambise ngencwadi ngiphanta. Yabo? Futhi ngizongisebenzela futhi ngizongisebenzela nane nobona hawo kuyamsebenzela. Asenibona. Yabo? Ngani? Amahloni asiwaqedeni. Asaqedeni amahloni. Amahloni mhlawumbe nihlala kwi-chair. Ilawa fathi uyitshele khona ukuthi hayi sekubhedile. Sekubhedile. Ngobani nanoma yini ofathi uyithole. Ofathi uyisebenzele. Usebenza kanjani? Wesike thina mina angikwazi ukuphushaka. Nemotorize yami mntana ngigeza kakhuluphala ngawes ngaba nesisi esikhulu ngakhuluphala ngayi king. Yabo ngisizwa yiwona ama gloves no turmeric no cinnamon. Yabo ngiyazama ukuncipha ngibe yabo angifuni ukuba yipeni kodwa nje. Yabo asingazinqenini bafethu ukuphanta. Yabona mina ngidayisa ngala ma perfume engadayisayo ngobani powerful. Ngangumathanda izinto nami ngikhula. Perfume ngiyayazi strong. Yabo? Okay manje sebesifundisile phela ukuthi sekhona ama perfume ase summer, ase winter. Yabo okungena kwesummer. Yabo yonke lento woodi nobani. No sweet nobani. Thina sasithi makunuka kamnandi nje, unuka kamnandi nje ukuthi mawungena nje kunyakaza abantu. Yabo? Siyaphusha kuningi okunye sikuphushayo siyaphanta ngapha nangapha. Musa ke na ukuhlala phansi. Mandoza washo mfethu wathi uyithola kanjani hlele ekhoneni. Athi uyithola kanjani hlele ekhoneni. Ngaphela mhlazane kuthiwa uphinde uhambe uphinde ube nje ngathi hey wedokotela ngisho ethi angizalwanga nginje mina. Namhlanje anything can happen. Kani sebenzisa inkani. Bese uyayilimitha ukuthi uyishaya kanjani ungabhayisi phela. Yabo? Shayisa wesigebengu nje kahle. Slayithile. Uma ubhayisi uzofaka inkingeni. Yabo? Ibhemile manje. So singangena ezintweni ezibhedayo erongi kodwa uzama ukuthi wenze indlela ongasewenze ngayo. Mina ke ngithi makuthiwa ngiyazi ukusebenzisa izandla zami. Ngabe ngiyabadabukela ngoba manje ngiforce abantu mfethu awenzele ukuthi wenze ukuthi sixabaneni ngoba umuntu meta nakhohle ukuthi ngiyakwazi ukucabanga nginengqondo. Ithi mina into engicela kuwe izandla zakho, angifuni umqondo wakho, ngifuna izandla zakho. Usebenzisa umqondo wakho uthunyaza izandla zakho ungilalela ungizwe bese uyenza. Manje bona bamitana bathi hayi mina ngicabanga kanje, thatha idea yami sefuna ukuyisebenzisa. Mina ngimtshela ngoba ngifuna izandla zakhe ezama nginazo. Siphambane lapho ke. Ngobani ngiphanta. So mawunezandla zisebenzise. Abona bafethu abantu abahleli ma wheelchair abakwazi ukuyiphusha. Amagenge ade ngihlala nawo mina. Ngeke ngahlala nawo. Kade kuphanta esebenza kanzima. Ubuye emsebenzini ngo-10. Njengoba ngimtshela kwesinkathi ngisa ama-call center ngiyawanyaya. Ubuye emsebenzini ngo-10. Kufanele uhlala wedwa. Mhlawumbe uhlala necherry. Yabo? Fanele uyiphekele, fanele uhambe uphekile, fanele uhambe uzenzelile yonke into. Bese nithi ke
mina ade bengidabukela lana bengifica ngishanela bengifica ngigorobha ayithi angikwazi ukubamba yapatanisa aze ngathi hayi ngifuna umshini wokwasha ukuze ngikwazi ukulekelela yabona ngisanemotorize kade ngineka baxaye ukuthi izithini kulo mina anginankinga wena unenkinga mina izinto zami ziyaqhubeka wena zakho yimini uyabo so shizila mfethu enze noma yini enzakalayo akube njalo bafethu silandelana